Yazi bantwana nginiboni kahle mina ngiyasitheka. Kodwa mangisitheka abantwana ngizizwe sengathi mina ome phambi kwami. Yazi bantwana nami ngiyaye ngifise ukuba imbongi uthando ngiliqonde ngokujula kwalo. Nina zimbongi nemfihlo nikwazi kanjani ukuphila nothando nezinkinga zalo. Izola ngemzwini uNkulunkulu ephefumula ngaphakathi kulomhlaba enizinze kuwo. Ngase ngizibuza ukuthi pho ukufa kusinda kanjani ekufeni manikwazi ukuloba izinkondlo ezikwazi ungivela ukufa ithuna. Phula amajoka inkondlo singabusalila kuka ngapho ukufa kuzilela ukuphila. Uke wathi owesifazane obeyilunga lothando eminyakeni ephelile. Uthi yonke imibhalo yothando ayifundeki mayifike emehlweni akhe. Ufike kumina sele ngasekupheleni ikhandlela lokucisha komphefumulo wakhe. Wathi ucela ngembhalela incwadi ngemihla yonke yokuphila kwakhe. Ngike ngathi inkosazane ake sambe sezinkondlweni siyothola ukuphila. Wathi uyafisa ukuhamba nami kodwa usabala imibhalo yeni macika izukumkhumbuza ngenkathi imali emlalisa embhedeni endoda angayithandi. Wathi njomane ngicela ungazinaki lezi zinyembezi emehlweni ami ozibonayo. Hey njomane ziwuphawu lenhliziyo ephuke ngenkathi kudlaliswana ngothando. Wathi inkondlo kanjomane eqagela othandweni izolo mina bengibulawelani. Njomane bengifela icala longazi ukuthi inhliziyo iyalimala noma uthandana nomuntu ongenalutho ephaketheni. Yeka mina ntombi kamvelase sengifanisa uthando namanxiwa ezidumbu ezingakaze zaphefumula. Hey njomane bese ngifisa ukuphila unyaka wokugcina othandweni bese ngiyanivalelisa. Bafethu sonke silimele egameni lothando. Lempe sifica iliwa othandweni yahlula bangemumva beyilwa bephethe zonke izikhali zokuyinqoba. Lolo thando nilibiza ngothando namhlanje nemkhutshana eliyenzayo. Wathena emhlabeni ubengasenaso isibindi sokubhekana nothando. Wathi uyafisa ukungithemba kodwa kubhlungena nethemba kasakhumbula ukuthi baqhelelana kanjani. Wathi kodwa ubengafisa ukubona umlando ubulala ikusasa lakhe. Wathi kodwa njalo bayibheke emumva ngathi usalibona uthando lifuna ukumhlukanisa nempilo. Uthi wena njomane wangenza ngahluleka ukubona abanye ngaphandle kwakho. Njomane wathi uyongigcina ebuhleni nasebubini noma izilingo zempilo sidlanga ubusuku nemini. Njomane wangibiza ngesimomondiya wathi wena ubona ubuhle bami ebhlotshiswe ngenkanyezi phezu kwedwala lasendiya. Wathula wangibheka ufunga ngendandatho phezu komuno wami wathembisa ukungizeka. Njomane wathi ufuna ukungifanisa wathi ufuna ukungifanisa. Wathi wena uyahluleka ukungifanisa nezinto ezinhle waphetha ngokufanisa izinto ezinhle nami. Uyakhumbula njomane udonsa usiba nephepha uthi wena indlela ongithanda ngayo ichazeka kangcono mayikhulumeka ngenkondlo. Wathi uphupha izimbali iziguqe phambi kobuso bami zikhulekela ukufaniswa nami. Waphinde wathula wangibheka. Wathi uma kukuthi igolide leli phambi kobuso bakho pho yini lena engaka abalokho beyimbezi mayini. Wathi uphica ngesimilo sengilosi esivunulwe ngeinkanyezi kude buduze nemisebe yelanga. Ngathi ngiyaphakamisa wathi ucela umnikazi wobuhle athule. Wathi uzwe isililo sabantwana. Wathi ngeke sithanda ukuthi akusibo nje labo onyathela ngabo. Wena njomane wangenza ngahluleka ukubona abanye ngaphandle kwakho. Kodwa bengicela uhambe uyoxolisa kulela thuna wayithe yilona elisihlukanisa. Ufike ulitshela ukuthi izenzo zakho lezo wawuzifanisa nalo ngoba izona ezagcina zisihlukana.